Kona-ke izinto zalapha ekhaya lezi, imali uma ngabe usuyitholile wade uyisebenza, fanele uyihambise phela ebhenki. Ihambise phela ebhenki leyo mali, ngabe uyinyanga, ngabe unesitolo, ngabe unani, ithathe leyo mali uyihambise ebhenke. Hhayi ukuthi le mali la nje ifakwa yimina, isuke ifakwa yimina imali la uma ngisebenza. Abantu uma bebuya abanye bezobonga, isuke ifakwa yimina, hhayi ukuthi imali okusa ingena okhambeni. Cha, indoda edla impuphu yabo iphuma nempuphu, yikho kungalanjwa nje. Iphuma nempuphu, akufanele kulanjwe. Luhlala luba nempuphu lolu khambi masikwenzela. Nawa amabhodlela angena phakathi, iba nempuphu-ke leyo mali kanje. Iba nempuphu-ke leyo mali leyo, isuke ifakwa yimina. Uma nje impela ikahle, 1,000 wa-charge-wa wafaka okhambeni, lawo 1,000 lawo. Akekho nangu ubhukude emalini le ndoda le. Uyibeka kanje le ndoda isimise ilanda iqala isebenza. Abantu bayabonga-ke abantu lapha ekhaya. Babonga kwi-TLB excavator ethi nje kulukutu. Suke kusetshenziwe-ke bogogo nomkhulu, kusuke kusetshenziwe umsebenzi uma uhamba kanje. Suke sisebenzile lapha ekhaya. Siyasebenza lapha ekhaya, siyabenzela abantu izinto zokuphila. Asinawo amahloni. Thatha imali uhambe uyifaka ebhenki khona uzokwazi ukwenza uprint o-bank statement, uhambe uyobona ukuthi imoto ngeke izithengeke nemoto. Ubone umuntu esethi useyithenga imoto ngenxa yokuthi imali ifake ebhenki imali, hhayi ukuthi kuzosa imali isebhenki. Thatha imali oyisebenzayo, 500, 1,000, 2,000, uyidlulise ey'ntweni zakho, uyidlulise esigujini, uyidlulise okhambeni, uyidlulise ophondweni lolo osuke udonsa ngalo. Ilale khona ufuke uhambe uyifaka ebhenki. Uyabo, umsebenzi lo walapha ekhaya suke sikwenzela wona. Khululeke ubuye uzosibonga ngelinye ilanga. Siyathokoza.